sifunda verse number 18. Verse number 18. Matthew chapter number 1 verse number 18. Ukhona ongasiza osetholile? Amen. Thank you. Matthew chapter 1 sifunda ku verse 18. Amen. Isihloko sakhona sithi ukuzalwa kukaJesu. Oh yes. Ukuzalwa kukaJesu Kristu kwabanje. Unina uMaria esemiselwe uJosefa bengakahlangani wafunyanwa ekhulelwe ngomoya ongcwele. Kepha uJosefa indoda yakhe engumuntu olungileyo engathandi ukumthela ihlazo wayefuna ukumlahla ngasese. Esazindla ngalokho bheka ingelosi yenkosi yabonakala kuye ngephupho ithi, Josefa ndodana kaDavide, ungesabi ukumthatha uMaria umkakho ngokuba lokho akukhuleleyo kungomoya ongcwele. Uza kuzala indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu, ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezolweni zabo. Thandaza. Ukwambulwa kwamazwi akho kuyakhanyisa. Siyacela uNkulunkulu wethu nalizwi lakho selwile sikhanyise ngalo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sibona ukuloba kukaMateyu esinikeza kafushane ngebackground yokufika kukaJesu emhlabeni. iBhayibheli liveza ngokusobala ukuthi kwakunentombi ogama layo unguMaria. uMaria wayesemiselwe, ngamanye amagama waye engaged, emisele ukuba uzoshada noJosefa. iBhayibheli liveza ngokusobala la esifunda khona ukuthi uJosefa engakamazi umkakhe, engakahlangani nomkakhe, lithi iBhayibheli umoya wehlela kuyena uMaria wamgubuzela. Before umoya wehle kwaqale kwafika ingelosi yakhuluma noMaria yathi ufumene umusa esifazaneni, uzakukhulelwa, uzakuzala indodana. uMaria uba neconversation nengelosi uthi kanjani, because angiyazi indoda. Uthi umoya kaNkulunkulu uza kukusibekela mase ukuthi okungcwele kuyakungena kuwe. Lo Jesu ozomzala uyena ozosindisa abantu bakhe. Abantu bakhe, kodwa usazozalwa kodwa already unabantu bakhe azobasindisa ezonweni zabo. Now njengoba enabantu bakhe kusibuyisela kuJohane chapter number 1 kuthi eqaleni ulizwi wayekhona. Ulizwi was with God and ulizwi was God. Konke kwadalwa ngaye ekhona. iBhayibheli sibekela ngokusobala ukuthi lo Jesu ozoba nabantu bakhe yilona uma ngabe sifunda sihlehla sithola ukuthi he was 100% son of God. Nikhona abazalwane, wayeyindodana kaNkulunkulu. Number 2, he was 100% God. Nangizwa abazalwane, kuyena kwakunebudodana. Iyajula ke mesifika lapho, kuyena kwakunobudodana bokuba umntwana kaNkulunkulu noma indodana kaNkulunkulu. Futhi ebudodana bekaNkulunkulu ubuNkulunkulu buphelelisiwe endodaneni enguKristu Jesu. Nikhona abathandekayo. Now lithi iBhayibheli uzozalwa mese ezelwe uzobe sesindisa abantu
bakhe ezonweni zabo. Kuthiwa uMaria wayinomzala wakhe naye ekwathi uMaria ethola lo myalezo ukuthi uzokhulelwa, yena wayesekhulelwe ngaphambi kwakhe uElizabeth. Lithi iBhayibheli Elizabeth wayeno 6 months nangezabathandekayo esekhulelwe kufika lo myalezo ufika kuMaria. Lithi iBhayibheli wathi uMaria uma ngabe umoya kaNkulunkulu usumgubezela usufike phezulu kwakhe wabese yaconceive. Lithi iBhayibheli lento ayiconcevile yayingakabonakali noma isasingakabonakali nesisu, kodwa lithi iBhayibheli wathi bahlangane noElizabeth. Nikhona abathandekayo umntwana kaElizabeth abathi mama scholars bathi wayingasanyakaza eswini, kodwa uJesu engakabi namathambo engakabi nezandla kusayihluthi. Ngiyangiza abathandekayo wathi memnyaka embamba isandla kuthiwa kwanyakaza into eyayisingasanyakazi ngokwama-gynecologist eswini sikakho Elizabeth. Nikhona abathandekayo igazi likaJesu aliqalanga ukwenza umsebenzi ngoba selichitheka, kodwa eseke eswini waresurrecta ingane yayingasanyakazi ngokwama-gynecologist alesi sikhathi. Ngiyangiza abathandekayo umsebenzi wakhe uthe ephuma ezalwa. Oh my God, kwenzeka into eyanyakazisa uHerodi. Ngiyangiza abathandekayo into enyaso uHerodi uxakwa ilento ukuthi ubani lo ozelwe eyinkosi, njengoba mina ngazalwa ngaba umntwana ngabe sengiyagcotshwa ngabekwa esihlaleni ngenziwa inkosi, kodwa manje ubani lo ozelwe okuthiwa uzelwe uyini yena uyinkosi kanjani? Ngikhona mina ngiyinkosi. Wabe siyathumela ukuthi no akubulawe bonke abafana, akubulawe zonke ingane zabafana. Indlela ababebulawa ngayo kwakutrace because kwangaseka ukuthi uyena muphi khona la. Akubulawa yonke into eneminyaka emithathu kusona phansi ukuze bezothola yena. Nikhona abathandeka bamba lento-ke lo ozelwe uzele ukuzosindisa abantu bakhe. Oh my God, uzosindisa abantu bakhe ngoba unabantu. Yethi usabalekiswa ngoba lithi iBhayibheli wathi uma ngabe beyithola lo myalezo kaHerodi ukuthi ufuna ukubulala umntwana, ingelosi yafika kulabazana boJosefa benoMaria yathi thathana umntwana nibalekele naye eGibhithe. Anikhona abathandekayo ngoba uHerodi uyamfuna umntwana ukuba mbulale. Ngiyangiza abathandekayo bebemthatha beya naye eGibhithe. iGibhithe ise-Afrika. Kodwa nikhona abathandekayo uma beya naye eGibhithe angeke ufihle imvu emhlophe phakathi kwezimvu ezimnyama ngoba izobonakala ihluke yona yodwa. Awukwazi ukuthatha imvu emnyama uthi uyayifihla uyoyihlanganisa nezimvu eziboya bazo umhlophe, ngoba noqhamuka at a distance uzokhona ukuyi-identify ukuthi le ayifani nalezi ezinye izimvu. Why Jesu ethathwa engayi kofihlwa eRome? Why ethathwa engayi kofihlwa ePakistan? Why ethathwa engayisiwa eMesopotamia kodwa ethathwa esiwa eGibhithe elethwa eAfrika? Ingoba Jesu complexity yakhe yayifana ne-African. Noma singayibukela phansi thina esama-African, kodwa kwake kwathatha inkosi yamakhosi yasofihlwa eswani lakithi ngoba uJehova wayenecebo ngempilo yama-Africans. Ebemthatha bomqashisa, safika isikhathi wafa lo Herodi wayefuna ukubulala indodana efuna ukubulala uJesu. My God, wabuyiswa bawuhlala endaweni yaseNazaretha la khona ukhulela khona, ebonakala khona emfana eseva khona icebo lasekhaya. Nikhona abathandekayo esizwe ubaba wakhe uJosefa bebhizi bakha amaplangwe, bakha izinto zeplanga amakhabethe, ebhizi uJesu emlekelele ekhaya. Ngiyangiza abathandekayo sengathi njengoba ayogawula sengathi waye kwi-preparation yokuthi ngelinye ilanga lezi ingodo ayoyigawula emahlathini, ngelinye ilanga uyokathola umphambano, uyokathola umnqamlezo njengoba behamba beyosaha beyokha
ingodi ehlathini bezokwakha amakhabethe sengathi uNkulunkulu wayesu ethi sefa mfana wami thoba phansi kwesandla sabazali ngoba namaplango lezinkuni oyithwalayo luyesu usuku labantu azobafela khona kusona lesi siphambano yalihlathi ohamba kuso ohamba kuluyogawula lolu godo usazolithwala usiyolanda abantu bakho ezonweni zabo wasefa walalela wayiphasa inkonzo yasekhaya ngoba Jesu umshumayelayo akaqalanga eJerusalema God but indaba yakhe yaqala nasekhaya nekhona abathandekayo waliphasa iklasi lasekhaya akagcina ngoplastic class lasekhaya waliphasa neclass lasekonzweni akade nekhona akavelanga wayoba uduma kuthe indaba yakhe ingazeke ekhaya wathobela abazali noma wayezazi ukuthi yena ubaba wakhe uJehova akazali uJosefa kodwa wazithobisa wayithobela lento isifundisa ihumanity isifundisa ubuntu buka Jesu ukuthi mekafika empilweni yomuntu uyabuletha ubuntu uyabususa ubulwane uyabususa ungabilaleli ngoba yena walalela lethe iBhayibheli lami noma wayelingana noNkulunkulu kodwa wasithobisa akazange asho ukuthi ulingana noNkulunkulu kuyinto yokuphangwa kodwa wayisonisa phansi wathatha isimo senceku wayengasiyona inceko but wayeyindodana lekhona bazalwane uzosindisa abantu bakhe ezonweni zabo wangena phuma Jesu eshumayela abaphilisa ezifweni kodwa ukuphila kwabe ezifweni kwakungekho permanent kwakungekho eternal kwakutemporary ngoba noma bephilisiwe ezifweni nikhona abazalwane babesazophinde bafe nabavuswe kufeni uJesu ebavuse kwabafileyo ngoba wayekwenza lokho engakaya esiphambanweni babesazophinde bafe uLazaro wamvusa kwabafileyo kodwa uLazaro waphinde wafa anangiza abathandekayo indodana yalo baba ina 12 years wayivusa kwabafileyo nangiza abathandekayo kodwa yaphinde yenza njani yaphinde yafa kodwa after the cross nangiza abathandekayo wabesathi abakholwa yimi noma befa bayophila wayi besophila ingoba ngasadingi nenyama kuphela kodwa sadila nomuntu and the level yakhe isekwelinye izinga ilevel yakhe isiphezulu kakhulu uzosindisa abantu bakhe angisho lento umuntu ngokaNkulunkulu noma uSathane angamfoshisa odakeni umuntu ungokaNkulunkulu noma amademoni angamfoshisa kanjani umuntu ungokaNkulunkulu uJesu uzele ukufuna nokusindisa okulahlekileyo into akazoyifuna Jesu ukuzokhulula abantu abakhulule phansi kwesiqalekiso isiqalekiso esenziwa esangena ngokweqa umiyalo kwangena isono ngoba isono asibalelwanga umiyalo ungekho kwabeka umiyalo abantu baweqa umiyalo kwabalelwa isono into Jesu bezoyisolva emhlabeni isiye sono yangiza abathandekayo ingakho Jesu engabanga nezono kodwa esiphambanweni iBhayibheli lithi yena waphenduka isono akaphendukanga isono ngoba ngeke umkhipho semanzini ungawa experienceanga amanzi haya ngeke umlando odakeni uzo avoid udaka kodwa ufuna ukukhipha umuntu osodakeni uJesu wangena esitamkokweni ngoba kwakunegolide esitamkokweni
wangena wa-experience iphunga. Oh my God, wangena la kuthiwa khona ayibona bona nababhali nabafarisi bamangala ukuthi uhlala kanjani kamthelisi ube ungabe ekuKristu uhlala kanjani ezoni uthi uJesu ogulayo uyena odinga udokotela kodwa mina ngizelanga abalungileyo kodwa ngizele abangcolileyo bonke ukuba basindiswe. Uzosindisa abantu bakhe, uzosindisa abantu bakhe ezonweni zabo, uzosindisa abantu bakhe. Bamba lento mzana wami, uJesu wawuqeda umsebenzi esiphambanweni. Bamba lento, uJesu wawuqeda umsebenzi esiphambanweni. uJesu wahlanza izono ze-past neze-future. Zonke izono ezayizono nezakusasa sezaqedwa. I-issue yezono uJesu ayeyizele yokuzosindisa abantu bakhe ezonweni zabo 2025 years ago. Wayiqeda Jesu esiphambanweni. Akekho umuntu ozoyolahla esihogweni, ngizwe kahle. Akekho umuntu ozolahla esihogweni eyolahlela ukuthi ube nezono, ngoba uJesu ishi yezono waqeda ngayo. Yini ezikwenza ukuthi abantu bayolahlwa mebefa bengazananga noKristu? Bazolahlela ukuthi abayilandanga intethelelo yabo kuKristu, kodwa izono zabo zona zahlanjwa. Iyodwa into efunakalayo ukuthi umuntu avume ngomlomo ukuthi uJesu inkosi, akholwe enhliziyweni ukuthi uNkulunkulu wamvusa abafileyo naseyasindiswa. Wasihlawulela ipheli tholi, asinamacala, asinaphasi, ngoba sahlanjwa ngegazi likaJesu. Asikwaleti muntu, asikwaleti indawo, ngoba sawashwa. Ukhuluma nabafundi bakhe encwadini kaJohane uthi nina selihlanzekile. Uyikhuluma lento, uyikhuluma lento, bamba lento, uyikhuluma lento kwi-Old Testament. Uyikhuluma kuMateyu kuJohn 15 kwi-Old Testament. Ngoba phela iNew Testament ayiqali kuMateyu. Hayi, iNew Testament iqala Jesu sekuchitheka igazi lakhe, ngoba iNew Testament isivumelwano esisha, isivumelwano sisegazini. iOld Testament isivumelwano esidala esasisegazini seyilwane, kodwa iNew Testament isayinwe ngegazi likaJesu. Ngamanye amagama, ngaphandle kwegazi likaJesu ayikho iNew Testament. Into Jesu ayeyisumayela imimangaliso ayenza wayenza kwi-Old Testament, lako ku-overlap khona the new and the old. Ngoba wahamba ngomthetho, but iBhayibheli lisitshela ukuthi uJesu uyisiphetho, uyisiphetho somthetho. Umthetho uphelelisiwe kuye. Wathi uNkulunkulu wawamkela umthetho, waseva phansi komthetho. Wathi uNkulunkulu wavuma ukwehla ehlele ezingeni labantu, ngoba wayengeka khona ukubasindisa engekho kwi-level yabo. Wadlula kwi-level yabantu waya kwi-level beyond. Isoni sasingcono kunoJesu esesiphambaneni, ngoba sasiyisona. uJesu wayengasona isoni, wayeyisono. Into akayizele wayezosindisa abantu bakhe esonweni zabo, uzosindisa abantu bakhe, ngoba isono sangena ngamuntu munye. Babalela bonke ekoneni, singena ngo-Adam, bengena isono, kwangena ukufa, kwangena usizi, kwangena iqalekiso, kwangena inhlupheko, kwangena ama-limitations. But praise be to God ukuthi wasilethela umhlengi owabuya wazosihlenga, wazosikhulula. Niyangizwa bazalwane, saphiliswa,
saphiliswa ngaye, sakhululwa ngaye. Igazi laphuma kuJesu lalidila nezinto ezithile ezibamba impilo zethu. Indawo ezaphuma igazi laphuma ekhanda, laphuma emzimbeni, laphuma ezandleni, laphuma enyaweni. Zonke lezi ndawo ekuphuma khona igazi lidila nama-issues empilo yomuntu. Isiqalekiso sehla kophezulu sehlela kongezansi. Ngamanye amagama igazi lekhanda elaliphuma lalidila neziqalekiso nama-limitations. Igazi lasemzimbeni, imivimbo le uyaprofetha uIsaya uthi ngemivimbo yakhe thina saphiliswa. Yayidila nezifo ngoba izifo zigcwele emzimbeni. Igazi laphuma esandleni nelaphuma enyaweni lalikhiphe lalimela izenzo, izinto esizenzile eziphambene noNkulunkulu ngoba sizenza ngesandla. Kwakubiza izandla kube negazi eliphuma khona, laphuma ehlangothini lazalwa ibandla sangena kwi-new covenant. Wayezosindisa abantu bakhe, wayezokhulula abantu bakhe. Sahlanzwa ngegazi, sakhululwa esiphambanweni. Isiphambano sasiyisana, isiphambano singathi sasiyigate noma siyibridge elikususa emntwini omdala sikuwelisele ekubeni isidalwa esisha. Isalvation sifumana ngoba sidlule esiphambanweni. Isalvation sithola ngoba sidlule esiphambanweni. Asangaphelele esiphambanweni, sehle esiphambanweni. Oh my God. Ngoba kuyinkinga khona abasabhaje esiphambanweni, abamazi esesiphambanweni, abamazi efile bengamazi evukile. Kunabamazi esethuneni bengamazi evukile. Oh my God. Inkolo zibophekile, zibopheke esiphambanweni, azidlulanga esiphambanweni, zasala kuso. Kanti yena akasekho esiphambanweni, useke ethuneni. Abanye basala ethuneni kanti akasekho ethuneni, usengakwesokunene sikaBaba. Thina simkhonza engophilayo ngoba waniphilisa nina nonke nanifile ngesiphambeko, yena uniphilisile ngoba akasekho kwabafileyo, uyaphila yena. Ingakho mhlangana naye, wahlangana naye Jesu, uyakunikeza ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade awukuthola usufile, but ukuphila okuphakade ukuthola usaphila, uphile unokuphila. Uthi noma ucaca ukuthi uba kwi-accident uyagula uyashona, kodwa kufa umuntu already onokuphila. Onokuphila. Jesu uzosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Le ndodana izosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Ngoba abantu bahambe bengasenawo umthwalo, ngoba isono siyasinda, isono siyabulala, isono siyakhokha. Yazi isono sithembe kanjani? Sithi noma ungangenza emva kwendlu, ungenze la ungenza khona bengabona abantu, kodwa mina mase ngikhokhela ngizokhokhela phambi kwabantu. Ngoba angikwazi mina ukuthi usu-enjoyile mina sono noma hlobo luni lesono mase ucabanga ukuthi mina ngizokukhokhela la ungenzele khona. Mina ngumuntu wepublic, isono nje umuntu wepublic. Lithi phambili inkokhelo yaso, i-wages, isarali, after so-enjoyile ubumnandi baso mese sikhipha isheke
bese sideposita into your account inkokhelo yaso. Umuntu afe prematurely, afe spiritually, azayofa physically, ebulawa isoul. uJesu uzodila nalento, engahlonipha amakhosi, engahlonipha abapresident, engenamuntu emhloniphayo, ebamba abakhulu ebamba abancane. uJesu uzodila naye, uzonqoba yona. Kuba abantu bakhe bakhululwe. uthi uDavide, umama wami wangithabatha esonweni. Davide umama wami wangithabatha esonweni. Bathi ngiyamthanda Jesu mefika. Ufika lethe the new nature. Phezu kwenature endala. Ufika zofaka imvelo. Ngoba awukwazi ba noJesu uphindwe nemvelo endala. Mase fikile yena. Ufika zoshintsha. Uyishintsha kanjani? Uyishintsha ngathi umamkela eba inkosi nomsindisi wempilo yakho. Into azoyenza ngoba Jesus uhlala kithi ngomoya. Ufaka idesire. Ufaka ulangazelelo. Ufaka ukulalela izinto zikaNkulunkulu. Number 1, uyena okufundisayo. Awuthi banesikhathi sokufunda iBhayibheli. Because ezwini kunaphila ngoba liphefumulelwe. Number 2, uyena okufundisayo ukuthi yakhe isikhathi nami, pray. Hlanganyela nebandla. Wayethu uBishop Mdala asiki isikhuni esake savuthisa ibhodwe sisodwa. Asiki isikhuni. Uyahlanganyela. Ehlanganyeni kwakho uyasicommita, committed. Awubi member fika ihlale, uyasicommita. In the house of the Lord. Ukuyicommita kwakho emsebenzini nasemndlini kaNkulunkulu. Kunento okuyenzayo in your spiritual life. Meke waba committed. Umuntu committed in the house of God yathandazeleka. Asikwazi izinto zakho zifane njengaloku wangena ekamsindisi kodwa ucommitted in the house of the Lord ngoba unamathuba amaningi okuthandazeleka if ucommitted. Ngase nginikeza imfihlo ke manje. Awukwazi kuba isigebengu endlini kaNkulunkulu ucabanga ukuthi uzothandazeka ngokusheshsha ngoba igama lakho lifika kamuva ngoba alaziwa. Let you be committed in the house of God. In your spiritual life. Number 2, let you be committed to the man of God. In your spiritual life. Number 3, let you be committed to God. Uzakhele isikhathi wedwa. Abantu bengekho. Uthi inkosi ufunani kimi. Umlalele uNkulunkulu. Kunento eyenzayo. The time uhlangana naye. The time of fellowship. The time of relationship. Kunento eyakhayo. Uthi usahamba nje uyikhonzela ubambe lezi zinto lezi. Uyibuze wena ukuthi ayibo. Nangibhema asimanje ngisayibona into engihalelisa ugwayi. The more usondela, the more izinto zihlehla.
the more usondela enkosini, the more i-appetite yezinto zezwe ihlehla. The more uhlehla enkosini, the more into zikasathane ney'nkanuko zikasathane zisondela. But the more ubheka kuye, ima izinto ebey'bambe wena ziphunyuka. Ngenkathi usondela, ipoverty nenhlupheko ebibambe ikhaya lakho ney'qalekiso ebey'bambe izinto zakho, the time usondela uthi uNkulunkulu kuloko okunikeza khona mina ngino 10% wakho, ngiyasondela. Ngenkathi usondela ko 10%, inhlupheko ebithi iyakubamba uyaqala uyashelela esandleni zenhlupheko. Kunento eyenzayo, kunento eyenzayo. The time usondela uzinikeza ithuba, uyihlupha ngezwi, kune-information, kune-knowledge eshintsha ingqondo yakho, ngoba kunezimpi ongeke uyinqobe izwi ungalazi. Number 2, kunezimpi ongeke uyinqobe umthandazo onezwi, umthandazo onezwi ungawazi, ngoba kunezinto usathane mek-atheka ngazo ekufana umdonsela iscripture umphendule ngezwi kwiprayer. Uma amalungelo akho asezwini ungawazi, uzohlupheka ikhali zikhona. Uma amalungelo akho asemnikelweni ungawazi, uzohlupheka. I-breakthrough ikhona. Breakthrough ikhona. The problem, amalungelo akho afihle kwi-giving. Wabukela phansi, awanaki, awarecognize. Kunama-benefit. Meke waba faithful kwi-prayer, kunama-benefit kwi-prayer. Waba faithful ekufundeni izwi, kunama-benefit. Waba committed ekunikeleni kwakho, kunezinto okwazi kuyibiza zize kuwena zigijima ngenxa ye-faithfulness yakho. There was a man, eyaphela insuku zokuphila emhlabeni. uNkulunkulu athumela u-Isaya, wathi ugijima hamba otshana weZekiya ukuthi imihla yakhe iphelile manje. Njengokuthi akalungisa izinto zakhe, uyahamba emhlabeni futhi ngeke aphile, uyahamba. Bamba le nto-ke. Yeti baba wafika ulona, wafika u-Isaya wathi lalela uyahamba, set your house in order, uyahamba. Wathi bethole message, yeti baba waphendukela edongeni, wa-check investment, akabhekanga into yanamhlanje. Awabheka Yesu, wabheka ipast yezinto azenzile in the house of God. Wathi khumbula Jehova ukuthi mina ngikhonze kanjani, khumbula ama-sacrifice ami, because kunezinto ongeke ukwazi ukuyiklema mhla zibamba, kodwa uyokwazi ukuklema ngezinto ozenzile, hayi ngento oyenzayo. Akaseniswanga izinto zanamhlanje, ngoba namhlanje wayesegula, but wabheka kwizolo wathi uswela January manje ungashi, akwazi ukuthi zingaphelelwa yiphupho, ngoba akwazi ukufuna ukuyo-withdrawa ungadeposithanga. Yena ukuthi usendele umuntu engisize bafethu le voice isazoqhubeka iyasebenza nakusasa. Ningilekelele ngenzambithi uyahlabelela uhlabela kanti uthi akadeli nokukhonza kwethu okuncane, uthi yosinika umvuzo, ngoba nokukhonza kwakho akusilona izi, nokuparticipate kwakho ey'ntweni zasenkonzweni akulona izi. Ungayijabuleli into yokufika izinto sezilungile ungazi silungiswe obani.
But praise be to God. Ukuthi uJesu wasenzela inqema. Ukuthi wafika kuyena. Wayisigaba esisha. Okudala. Kuyadlula. Bese kuyavela. Wayezosindisa abantu bakhe. Akunikeze lento wena usindisiwe ngomusa wakhe. Wena usenazo isono. Lo mthandazo wakho ukuyithuka angilutho mina. Sho zonke inhlamba uthandaza. Wena wahlanzwa ngegazi lika Jesu. Uma nisivuma yena ulungile ukuba nithethelele anihlanze ukona konke okungalungi. Wena kade ishezo neqedwe. Why ungakhonzi kahle? Ubanjwe iguilt. Sakhululwa kweguilt. Sabantwana bakaNkulunkulu, you are blood washed. Qala manje. You are active in the house of the Lord. Leyo kasho kubale ufaka iprogram yabaleka. Ubanjwe into ka 2010. Awulithembi igazi lika Jesu. Ubanjwe i-condemnation. Kubuza umfana weqhude no nesini. Ngengikumbula intshona zaBishop. Ethi umfana bathi bedlala waphunyuka shaya iqhude lababa kanti uanti ubhekile. Thatha iqhude umfana egqiba emva kwendlu. Bathi bedlala kodwa mbogese sitha boy athi no ngikhathele kuthiwa iqhude. Sakuceba. Yasathi ingane isacisa ukuthi iqhude ithe ishaya inyoni yashaya iqhude lababa. Manje lo no aunti ufana clean athi khumula ke boy buya esikoleni koropa athi omunye uwena oqashiwe athi iqhude. Phila masombana kabuhlungu mfana nasi isono singavunyiwe. Simququda. Simququda. One day wa realize no ngiyophila lempilo kuze kube nini. Ngeza kusuka akhuluma njengendodana olahleko ngiye kubaba. Fike ngithi baba ngonile kuwe. Ngathi ngidlala baba ngephutha kwashayika iqhude lakho owalibuza sathi asilaze kanti ubaba wayebhekile emefasteleni. Athi my son ngaxolela ngosuku owalibulala ngalo iqhude lami kodwa bengilinda wena ukuthi use izono zakho kade sahlanjwa wena buyela kuba. Usathana ubhizi ukubambe ngalento awukwazi ukuthandaza awukwazi ukunikela awukwazi ukukhonza kahle uzuyasaka kanti ubaba wabona mhla udecide uzofela abantu bakhe. Hayi ndoda amafayile amadala manje uBishop ayishumane nto angikhumula ku-2000 bani dala man. Nikhona abathandekayo. Ungaphili phansi kwengcindezi uhlanziwe ngegazi. Uhlanziwe ngegazi. 2000 years ago ngalesi sikhathi wayesethuliwe esiphambaneni uJesu. Sebemfakile ethuneni lika Joseph ase-Arimathea. Eselindele usuku langesonto ewuthi akukhahlela ukufa avuke kwabafileyo ngoba wayesewuqedile umsebenzi wakhe. Wadlalwa phansi wahlelwa khona waqijwa khona ngempilo ya. Sengiyasuka lapha wena waba nesono ungonanga ngoba wazalwa ngemvelo yesono. uJesu wakwenza ukulunga kaNkulunkulu ungakwenzanga ukulunga wabizwa ngolungile ungakwenzanga ukulunga ngoba uJesu efe endaweni yakho.
yamukela ukulunga kukaJesu. Wena you are the righteousness of God. Lezi zinto abakubiza ngazo wena unesiqaniso sakini kosibanibani no, isebenzisa une-authority elithe iBhayibheli John 1:12 abamamukela you give them power babathiwa abantwana bakaNkulunkulu. Wena usungumntwana kaNkulunkulu, musu kuyibambezela, uyahlanza uyaphilisa uJesu. Namhlanje kunabantu abathi kade ngihamba ngiyibawutha into yomsebenzi uNkulunkulu awenza ngoJesu esiphambanweni. Ngiphila under ama-limitations, ngiphila under condemnation, ngiphila under i-doubt nokuzenyeza ngenxa yezinto ezingishayile. Ngifuna ukukunikeza i-assurance namhlanje. Ithi iBhayibheli uma indodana yomuntu enikhulula niyakuba ngabakhululekileyo impela. Athi uJesu athi umpostoli Paul asisenzelanga umusa kuba siqhubeke sihlale sona, kodwa base sikukhulule simkhonze kulunga sihambe ekulungeni. Wena wahlanzwa, wena ungumntwana kaNkulunkulu. Wena uyindlalifa yezulu, awuzikhethelanga, wakhethwa. Hayi ngikhuluma nawe mina. Wena wenza njani? Wakhethwa. You are the chosen generation, sabanyuliweyo. Lento kuhamba ubhotobele ngesalvation yakho, hambela phezulu manje. Umtshela uSathane ukuthi mina anginacala, amacala ami onke ahlangulwa. Ngibelonga embusweni. Oh hallelujah. Ngibelonga embusweni kaNkulunkulu. Umbuso ongenakuzanyazanyiswa, umbuso ongapheliyo, umbuso wangunaphakade. Bamba-ke ama-principles asembusweni. Wena othi umile, qaphela ukuthi ungawi. Uma umoya wombuso ukuvukela, ungayishiyi indawo yakho. Ngokubekezela uvimba izono ezinkulu, ungasuki endaweni yakho. Uzohlabelayo ngisize Nkosi, ngingasuka endaweni yokulinda. Nalapha imimoya ivunguza ngamandla. Leave not your post. Phakamisa ikhanda uhambele phezulu, because wena you are blood washed. Wena uyisidalwa esisha. Inkinga obhekana nazo ungazi associate nepast yakho ukuthi kungehlela lokho ngoba naku kwenzeka this and that, kungehlela lokho ngoba naku ngizalwa kulesi sibongo. Isibongo sakini asinamandla okukubamba mosuku Kristu. Iqalekiso ezibamba abakini azinamandla okukulimita mekwaba kuKristu. Iqalekiso, my God, yamukela lento, ivume ikhulume ukuthi wena ungokhululiweyo, ungohlanziweyo. Izinto mezingahambi kahle, yazi lento yokuthi uJesu wahlushwa enyameni, walingwa ngayo yonke indlela. Njengoba alingwa yonke indlela, uyasitshela umpostoli Paul uthi izinhlupheko zalesikhathi samanje kunenkazimulo esibekele yona engeke yalinganiswa. Ezinye zezinto zisehlela ngoba uNkulunkulu esisondeza kuye. Ezinye izinto zisehlela ngoba uNkulunkulu ufuna ukushumayela ngathi. Wake washumayela uJesu, washumayela ngoLazarus emvuso kwabafileyo. Kwakuyintshumayelo yokuthi babone ukuthi uJesu nabafile usuku labalunye labambili zabantathu nangoLwesine unamandla okubavusa. Kunabantu uNkulunkulu afuna ukudemonstrate ngabo amandla akhe ezimpilweni zabo ngezimo ezinye abadlula kuzona. Basuke bona bathi no, ingoba uNkulunkulu mhlawumbe ungishiyile, ingoba uNkulunkulu mhlawumbe ungilahlile. uNkulunkulu ushilo wathi angeke akushiya, wathi angeke akulahla, wathi angeke akuyekelele, wathi angeke asavume nonyawo lwakho ukuba lushelele. Wena focusa kuye, ungafocus ezinkingeni. Number 2, inkinga odlula kuzona ungayilinganisi, ungayikali ngamandla
ngamandla akho kodwa ziqale ngamandla akhe. Into ekwenza ube frustrated bene-anxiety, whatever challenge uyibhekisa kuwe, awuyibhekisi kulo wakubizayo, awuyibhekisi kulo wakusindisayo. Zonke iy'nkinga ziqhathanise naye, ungayiqhathanisi nawe, ngoba mhla wayiqhathanisa nawe uzozibona sengathi zingaphezu kwamandla, kanti yena uthande ngavume ukuba ulingwe ngokungaphezulu kwamandla akho. Phakathi nesilingo uyokwenzela indlela yoku-escape. Wena bheka isimo, intaba ungayibheki ngelevel yakho, ibheke ngelevel yakhe onamandla phezu kwey'ntaba, enamandla okususa amagquma nazo zonke izinto ezimaphambi kwakho. Asimeni ngeenyawo zethu. My Bishop.